Mbukelo khona ekhaya ngibingelela emagumbini omhlaba. Ubingelela kubani? Umthadla mina eMpumalanga ePiet Retief. Mbukelo khona ekhaya amakhandlela amabili lawa. Ilona elimhlophe. Limele amadlozi, limele inhlanhla. Mbukelo khona ekhaya. Asikho isimo singendluli. Njengamanje mbukelo khona ekhaya. La makhandlela lawa ngifuna akhanyise impilo yakho la khona khona njengamanje. Likhaya liyasetshenzwa nawe ungumuntu futhi nakhona uyasetshenzwa. Uma uhleli phansi impilo ihlala phansi, uma usukuma impilo yakho nayo iyasukuma. Mbukelo khona ekhaya kumele usukume ufuna ini usizo. Abantu abaphumele asibazi baphumele nje baya kuphi nakuphi mbukelo khona ekhaya. Nawe mbukelo khona ekhaya sukuma phansi. Abaningi bangaphumela abasho bavala umlomo. Mbukelo khona ekhaya ufuna usizo uze ulithole. Wena waNkulunkulu wena wedlozi. Usanikiwe ithuba lokuphila emhlabeni, usengalivusa ikhala kini, usengashada, usengalotsholwa, usengasithola isikhundla emsebenzini, usengathola umsebenzi, usengasithola isikole sekufunda ufunda uphasi, usengabathola amathenda, usaba nebhizinisi. Umbone khona ekhaya, shana ukuthi wena usukuma kanjani, yini oyenza empilweni yakho, ukholelwa kangakanani futhi entweni oyenza umbone khona ekhaya. Ungagive up, ungaphelelwa ngemandla. As long usaphila emhlabeni, usanikwe ithuba lokuthi lungisa impilo yakho umbone khona ekhaya. Mina ngimthanda Dlamini. Ngithi kuwe sukuma phansi ulungise impilo yakho. Ngaba likhala kini, khala khala umama wakho, ngaba impilo yakho. Umbone khona ekhaya, uma uhleli phansi, into zakho zizohlala phansi. Sukuma phansi, ungagive up, ungaphelelwa ngemandla. Iyophela imali ukhande enye, iphele imali ukhande enye. Ungathi imali iyamosheka, vele imali ayakhelwa ukuthi ihlale. Imali ukuthi isetshenziswe umbule khona ekhaya. Kukhona ukukhomba ukuthi iyamali ngenza ukuthi, iyamali ngenza ukuthi, ngaphinde ngenza ukuthi. Kumanje awunandla ekhayeni yokulala. Awunamuzi. Awukalotsholwa, awukaganwa, awunamoto, awunakhaya, awunantombi, awukhoni ukuthola isikole sekufunda, awufundeli lutho, ufundile uthola umsebenzi, ufake i-C_V abakuthathi uzama ukuthenga iy'nkomo ziyafa, uthenga iy'mbuzi ziyafa. Ikuphi le nkinga? Sukuma uyifune le nkinga mbukeli ekhaya, funa inkinga ukuthi inkinga ikuphi. Ngeke sibe nako konke but okukodwa, okubili, okuthathu mangibe nako empilweni yami. Inkosi inibusise. Nkosi nikhanyisele. Bathatha bandla ngempilo zethu sikhona sibukile sikhona sithi sethu akukhona uNkulunkulu kukhona idlozi. God bless you. I love you. Inkosi ibe nawe.